Ohlanya awuze bukase Yamnandi ingoma ngisinisa kohlanya awuzwe nje madoda iyakhuphuka leya kompongose. Hayi ngeke bafowethu umfompongose uyakhuphuka. Yabona mesithi yamnandi ingoma ngisinisa kohlanya. Lezo ingoma lezo zivunywa ziyinsizwa le emakhaya emgangeleni. Yabona? That is why uMaskandi kaKhuzani bafowethu ningilalelisise. Mina angilandeli anginaqhawe fuseka indaba eqhawe yayibona angilandeli umculi angiyibeke kanje ngiwumlandeli kaMaskandi not umlandeli womculi kaMaskandi. Isizathu sokuncoma le ntwana yakaMpungosi lenkandla emandaba ingoba icula lo mculo esiwuvuma njengezinsizwa thina le emakhaya. Ziyavumeka ingoma zalensizwa lezi. Lensizwa ziyavumeka ingoma zakhe umfana kaMpungosi lenkandla emandaba. Anginandaba ke ukuthi ubani uthini kulento engiyishoyo. Yayibona if wena uneqhawe ucabene noKhuzani uneqhawe lobani angimsebenzi naleyo nto mina yabona. Angisebenzi indaba eqhawe. Yabona bafowethu ngifuna nje ukubongisa lo mfana wakaMpungosi ngibonile lapha on YouTube ngosuku nje yezwe indaba ngosuku olulodwa ekhiphile umfaka kaMpungosi kwi-album yakhe ena 21 songs usenemillion ikhona ingoma enemillion lapha angaze ngiyibone ke leyo nto kulo mculo wethu umculo kaMaskandi angaze ngiyibone emlandweni umuntu oneyingoma eziwu-21 songs ningizwe kahle 21 songs kodwa lo muntu usenengoma esinemillion kulo 21 asikhulumi ngesingili la kusingili yes sijwayele ukuyibona kumasingili ahlukene but kwi-album hayi bafowethu hayi lo mfana ayikhona lento enza ngayo lo mfana wasenkandla emandaba umfana wakaMpungosi. Bese ke bafowethu ke ngihlaziye la. Uyabona njengoba ngiqale ngokuthi mina ngiwumafavuke njengedanga abandoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhune esodwa somlilo indoda bayifaka emgodini wezingonyama yaphuma iphila indoda bayifaka emlilweni vutha amalanga yaphuma engenamyoco. Njengoba ngiqale ngithi mina ngiyawuthanda umculo walomfana even though ngingasimlandeli womculi ngiwumlandeli womculo wakhe not umculi yabona. Uyisizathu sokuthi ngisho kanje ngithe mina siziyinsizwa emakhaya uma sihlangene njengezinsizwa umculo phela kaMaskandi sikhumbule lento urepresenta isiZulu isintu sethu. So if ucula uMaskandi ongasuthi thina njengamaZulu hayi lo Maskandi lo ifake kaMaskandi. Yes siyazibona ingoma zabafana bacula abafana la uMaskandi abafana abaningi nabafana abasha sibabonile lokhuzani becula oMayidululu sabona uMthandeni becula uGuji noParis ingoma zimnandi lezo ingoma lezo but azisuthi thina njengamaZulu ayikhohlwa akona uMaskandi loyo yabona. Hayi ngeke uyivume le ngoma ngeke uvume iParis hayi akakhohlwa ngeke uyivume ngeke uvume uMayidululu ezinsizweni sihlangene emgangeleni futhi akubani utshelwa yimi umafavuke njengedanga abantu ngeke usivume lezo kodwa lezi ezamfampungosi hayi bafana no ngisho ulanda ingoma zakhe zakudala uthozo ngankade mngama ngikhwejele yayibo masikhuphuka njengezinsizwa yayibona. So ngifuna ukuncoma umculo walomfana ngokuhlala kuMaskandi uyasutha ke thina njengabalandeli bakaMaskandi not abalandeli beqhawe abalandeli nje bakaMaskandi nabo limit ngabakhohlwa limit nabanye nje kabaculi abashaya leza ingoma lezi ezesintu sibabonile ofalabo nabo ofalabo bayicula leya ngoma leya nto nje inyakazisa ubuZulu man niyayizwa nje manje leto engikhuluma nitheni nizwa ngathi aningizwa ngathi aningilaleli
Niyayizwa lento, leya nto enyakazisa uhlevani mani. Hayibo, ninjani baba yini? Hayibo nafuna ngicasuke manje kanti ngisafuna ukuncoma lo mfana kaMpungose. Bye bye yini bafowethu.